ngisho umsebenzi esiyenzayo noma yasemabandleni noma umsebenzi obuholi noma ngabe umphathi inkinga uma ingekho iwili ngoba noma ungenza njani abasemsebenzini mengabe ingekho iwili abakwazi nabo ukukumela noma bebona abantu bayaqola kodwa abakwazi sekufika abantu bezoclaim hayi phela ingane yakhe le awukho manje umthetho uthi ayihambele ngane yobheka igazi mase kushiwo nje ukuthi hayi ngoba iyona ke kulungile siyayibala naye ngoba uyenzanga iwili kugcina kunesiphithiphithi zonke izinto esinazo ama-asset phecelezi kumele sizihlukanisele ngokomthetho uma ninomuzi bhala ukuthi uma ngifa ubani oyosala unake lo muzi uma unemoto yisho uthi kuyothatha ubani le moto uma ninempahla yisho uthi le furniture enginayo iyothatha ubani uma ku nezinto ezikhona omunye umuzi noma unelwano nemfuyo noma ngabe yiphi imfuyo ifake kwiwili ifake kwifa lakho ukuthi ubani oyothatha lezi zinto lokhu kuyothatha ubani lokhu kuyothatha ubani lokhu ngithanda ukukunika abani uvumelekile ukunika noma ubani uma ubhalifa ungamnika nomuntu ongazalwa naye kodwa mubuka isidingo abanye bazibanika abantu akhipha imali yakhe ayicaza abone ukuthi hayi ngoba nginezinto eziningi le ngikhethe inhlangano ethile mhlambe egade izingane ezihlukumezekile ngikhethe inhlangano ethile mhlambe egade ogogo abalahliwe ngikhethe inhlangano ethile egade izintandane engithanda ukuthi iyakhona ngoba umuntu usuke nelungelo ngemali yakhe ngeimpahla yakhe ukusho ukuthi iyakubani wena kodwa kufuna uyenze lento usaphila umbuzo omkhulu ungathi ngingayenza kuphi pho iwili noma ngingayenza kaphi le ncwadi yokuhlukanisa amafa la ingagcinwa khona ngiyenze khona ziningi indaba singaya kuzona noma ngezigagule ngamagama azo ngoba angiyitholanga imvumo yokukhuluma ngawo kule ndawo engiyona kodwa ngakucebisa nje ukuthi uma ungaye emabhange athile aziwayo la eNingizimu Afrika bangakusiza ngewili ungena nje kahle ebhange usho ukuthi hayi ngizokwenza mina iwili imvama bake basho bathi ngeke ukwazi ukwenza ngalelo langa kodwa bakuyise umuntu ozofika ukukhulume naye lo muntu usuke eqokelwe leyo nto bese yakutshela usuku lakho acela ukukulungisela lona mhla ufikayo uhlala la nihlale naye bese yakuchazela konke ukuthi iqalwapi igcinwephi akuchazele nemali ozoyikhokha ngoba uma usuwenzile loluhla lwakho lencwadi yakho yamafa banendawo abayigcina khona bese kuthi njalo ngenyanga babambe imali ethile kuwena ukhokha imali ukuthi bakugcinele lencwadi ukuze ufike ilanga lakho lokufa izinto ezenzekayo lezo emabhanki okunye okwenzekayo izindawo eziningi izindawo zabameli kodwa ke ubhekisise